abantu baprofetha namhlanje thu ngibona uNkulunkulu wengipha umsebenzi sasa sengene eBrand uthi apostoli uzosebenza asiphushi phela isibongo sakhe kanti kuyamini as prophet siba ukusho kwakhe uthi niyohlobo babayo kepha ngekelisi siba ukusho kwakhe uthi asikho isikhala esibekelwe wena hayi uthi asikho ikhali zikhona but asikho esibekelwe wena esiyophumelela noma ngathi umthathu usekhaya but asikho isikhala esibekelwe wena esiyophumelela uthi noma ihambe hlande nasebumnyameni ingalibina uNkulunkulu khona izwi lesiprofethi liyakhanyisa njalo. Cela shaya upostoli ezizakhe seza lapha. Sizoba ukusho kwaNkulunkulu. Izwi lesiprofethi. Isiprofethi sakho uyabona kukhona into iprofethi ezakhulunywa kumpostoli. Elingeke nizazi nina njengebandla. Esisafa emthandazweni awuthi ngizobapha iprofethi ezakhulunywa mama wami. Nakubulaphi nena iprofethi ezakhulunywa kumpostoli. Shaya izandla.